Mfowethu, ngithokozile nje uhleli la ekhaya nami njengoba ngashonela uma walengane. Kade mfowethu, kumele umbheke. Ya bafo, iqiniso elingenakubalekelwa lelo. Njengoba kushiwo uma walo mfana lo, kuzomele ngimkhulise. Ya. Ngiyathemba ukuthi ndodana ujabule njengoba nje nginomfowethu nje uzokwazi ukuthi akugade lapho engilekha khona mina qhubeke njengomfowethu. Ya uzwileke nawe boy ukuthi ngesikhathi uyihle esesontweni ngizobe ngikhona mina ngikusiza ngikubhekile mfana. Lalela mfana yami. Kuzomele futhi ngesonto elizayo uhambe nami. Ngizothanda ukuthi ungilandele enkonzweni engikuyona njengendodana yami. Uzosithola isikhundla. Yebo, hhayi, ngiyokuthokozela. Mfowethu, ungaye kongilandela isiwasho lapha khona ngizothi ukuchela sihlushwa yinoni ebusuku nawe uyazi ukuthi asilandi nhlobo. Hhayi, kulungile zalo. Ngiyaqhubeka futhi. Ndodana. Usukume uyongilandela iBhayibheli sengifuna ukufunda nawe uyazi ukuthi kumele ngilisathele ivangeli lakusasa nje akushoniwe. Yebo. Mapi. Mapi. Ma, Phela ngapha bo. ma, Hambe kahle kodwa. hamba kahle. Yabona mngane wami Mapi. Ngifuna ukukubonga indlela osuyiphathe ngayo. Indlela oyiphathe ngayo iyancomeka. Ngifuna into engifuna ukuyazi nje ukuthi ngizwe ukuthi imvunulo yakho yokuya emkhosini womhlanga isa-right yini noma ngikutholelele. Isa right ma. Ngcono. Ngiyabonga futhi ngiyabonga lawo mazwi. Ngcono. Uyabona nje once wayiphatha kahle wazwa no-21 mina ngizokwenzela iphathi enkulu. Kodwa kuzomele ukuthi siye esontweni ngesonto. Ngiyabonga ma. Ngikujabulela lokho ngizohamba nawe nami. Hhayi, kuyangijabulisa nami ukuzwa lokho ukuthi ingane esahlonipha. Umsebenzi wesikole kuthembeka. Awu, kuzothatha isikhathi esingakanani lo msebenzi wesikole? Angicabangi ukuthi kuzoshesha ma ngoba kusamele singene naku-inthanethi. Hhayi, angiyiboni inkinga ungahamba kodwa nami ngisafuna ukuya emfuleni njengamanje. Ewu, ma. Ngisawuphatha amanzi. Ya, yebo. Ngiyaphila. Hawu bengikucheck-a yindaba kuphatha kabini. Ha. Hawu. Mm. Alright. Ngcono uma uright. Nami ngiright. Kushoda wena nje. Asihlangane phela somewhere somehow. Hawu zoza sesixoxa kahle sihlangane ubhizi. Okay, sheshe. Sohlangana ekhoneni kaMjozi. Okay. Ngihambe. Kuhamba kanjani? Kuhamba kahle baba. Yakuhamba kahle. Yini? Uphuma phi ndoda? Hayi ngisathe ishuni ngala. Uyaphi? Thatha ishuni ngala phezulu. Yiliphi lapha awulazi igama lala uyakhona. Akudingi wena phela la. Mfana umazi umashisa. Khumula lesiqoqo. Khumula lesigqoko. Isikhumuleleni. Khumula lesigqoko. Iphi ifoni kade ukhuluma nayo? Zithini mfowethu? Iphi ifoni kade ukhuluma nayo? Zithini baba? Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa baba, ngiyaxolisa, ngiyaxolisa. Hlala le foni. Nayi ekukwini, nayi ekukwini. Njalo baba. Uma Eric ngangenzani leyo nto? Ngayibamba ifoni. Njani? Ngiyaphila njani? Hayi ngiyaphila nami. Right? Ya ngiright. Angitshela zizofika. Ya sengibonile ukuthi angifike ngoba nami bengisathe ukubambeka ngala. Why pho? Tshani ekhanda. Hayi ngisuke ngawa nje lapha yabo. Hawu, sambuwa. Ya ngiwile. Eish ngiyadlala yazi sengivele ngiyahlangana nezigebengu lapha zangiphuca ifoni yami buka nje. Hawu, ngiyabona ngibona ngasaba nje phela mina sengize ngalahla nethemba bese ngithi ngiyajika ngiphindele ekhaya. Hey khona. Ya manje ungiphathele ziphi? Awulimalanga nje kodwa? Phela La ngoba yazi uthi uyayithatha yabo ngicoshishe mfana bengithi ngifuna umginqa ngalo idabela kwasho ukuthi nje kubalekile besekude. Hawu nginxese uzoba right ngizokunikeza enye ifoni. Uzonginikeza enye ifoni? Unawo 2? Ah, maningi into ekhona le ifoni imali into ekhona ekhaya. Oh eish yazi phela ngabe ngisizile kakhulu yabo. Ya manje ubuthi Manje phela kunento manje bilokhu ihamba ngihlupha manje sengibonile ukuthi angivele ngiyikhiphe le nto. Ngifuna ukutshela nje ukuthi ngiyakuthanda. Uyangithanda? Ngiyakuthanda. Wena awukaze uze ukubone lokho. Hayi bengakanginothisi kodwa phela bengisola kancane yabo. Manje umjida wakho usizwe uthini? Awukhohlwa ngaloyo. Khohlwa ngaloyo angisanasikhathi sakhe nje futhi usevele wangicika nje akanasikhathi nami vele angisanaso isikhathi sakhe ngithanda. Hayi yabona kuyangijabulisa ukuzwa lokho. Ngicela ungikhombise ukuthi uyangithanda ngempela yini. Kanjani nje? Ngingenza njani? Akukho engingakukhombisa ngakho nje ngaphandle kokuthi ngikutshele ukuthi ngikuthanda wena usungangikhombisa. Ukuthi uyavumelana nokuthi ngikushade. Ya. Wazi wami. Ngiyabonga. Ya, manje uzobonana. Noma nini nje noma ngasiphi isikhathi uma udinga ukuthi ngibone uzongithola nje phela. Oh ingane hayibo. Ingane yalo yana nje le. Ha. Kumele ngixoxe. Hey, ayi ayi. Intombi enhle kanje madoda, shuthi ikhubalo lami liyangisebenzela ngampela. Kuzomele ngiyibambe iqine ngampela. Ya. Melushisa nomtondolo ngoba sifuna abantu abasha. Unesifiso sokuqosha uhamba uthenga uqhasha ushona ngentambo usikhona esenkadini ishade ikhasha. Zobabamba ngomtabuni labafeki ngomtabuni. Isitali sami bayasigcoba kodwa akaze basibophe. Akaze basibophe. Hey Bahlips. Khamba kanjani? Awuyazi nawe mfana nami uyayigwaza mfana suka ngihlala. Suka mfana ngihlale kabi yami. Ngiyadlala nginuka la eduze kwami babuncane mfana. Uphi uyise? Asambi. Uyephi? Angazi sesaphuma la kamakhelwane. Hawu. Okay ke mfana. Hey, nami sengize ngabuya phela nalezi zinto zakhe angithume zona. Ngazi noma ufuna ukuchatha nimbiza le yini le mawubuka mfana. Hayi isiwasho. Isiwasho. Esathi ukuchatha. Cha sabucela. Hayi, asike sicheleke sibone ukuthi sigcinaphi. Kodwa ke asike silinde yena mfana wami yabo. Waphuthuma usibeke endlini mfana. Uyoshumayela noma uyokwenzani la yakhona? Angazi kodwa mhlawumbe uyoshumayela. Yabo le ndlela usuyihla afuna uhambe ngayo angiyithandi ndodana yazi. Ubutabane lo. Angifuni ukuthi indlela ehanjwa yimina uyezwa? Yebo. Okay-ke mfana wami. Ngifuna ukuthi uma ngihamba nawe siyaphuma siyoshaya isimehlana sagologo lapha nethaveni. Ngizwile? Hayi ubaba aze ngifundise kanjani ukuthi awuphuze ugologo. Hawu mfana wami. Yini manje wangiphoxa manje sekwenze njani? Hayi ukuthi ugologo into engakaze ngayiphuza futhi engayithandi. Hawu mfana wami ngiyakucela phela yazi ke khona isipho engizokupha sona uzoyenza le nto. Hayi Buka mfana wami. Yabo. Kuthengele ifoni. Asibo. Hayi impela ngizoyenza. Nasi isigqoko sikayihlo omncane mfana wami khona ngikuthengele sona uhlezi usihalele sikhumbule. Eh hawu lesi sigqoke omunye umfana engambona edrobheni. Hayi mfana lesigqoko lesi bekuyesami. Buka mfana sikuhlala kahle kanjani. Abo mahlipsa wena. Yabo lesigqoko lesi uzohamba nami mfana wami. Uzobo bese ngigqoke lesigqoko nami ngigqoke lesi yabo siyafana kancane. Yeah. Ya naso ke mahlipsa naso ke mahlipsa. Awu yebo. Hayi nami sengiyafika ekhaya. Okay hayi uhambe kahle. Awu banomzane bami. Yawu. Sibuyile. Umncane wakhe. Ubuyile zami. Futhi Ngiyabonga ukuthi nihleli kahle. Ithola impahla yami. Ya kade ngitshela umahliphihliphi khona manje ukuthi akayifake endlini. Oh, Isendlini mfana uyibeke. ibeke phi mfana? Okay, unendawo. La phansi. Oh, hayi. Hayi kulungile baba. Okay. Lakho lonke lothando sithanda ngithonjeni ekuseni bese kumilanga ekuseni sithanda sami kanjalo mama sithanda ngithonjeni bese kumilanga ekuseni. Angazothi qhamuka umama. Makhosi. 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 Yena. Sasewuqansi ufake manje. Sanibona. Sanibona. Usho manje awusho kufana. Uze ngendaba ngefoni entshontshiwe. Usengoba makhosi ngempela ngoba phela ngisengayo ngempela iyangihlupha ngempela le ndaba le. Yes. Mfana wami. Uzongodaba oluqeda kanjena. Athini amakhosi? Ngithi mina athi amakhosi amakhulu. Thana amakhosi. Makhosi. Ifoni yakho ithathwe umfana wakadlomo. Akadlomo. Amakhosi. Thana amakhosi. Makhosi. Mfana lo wakadlomo. Uthi ngiqale ngibheme mfana wami. Uthi ngiqale ngibheme. Awumeke ngikhulume nabadala mfana wami. Kuze kuzobonakala ukuthi ubani Makhosi. ubani. Makhosi. Makhosi. Hey. Manje lo mfana ufuna kwenzakala kanjani ke? Ubani lo mfana makhosi? Yo uma kancane mfana wami ngiqale ngibheme. Hey mfana wami, hogela la. Khona azobona amakhosi. Hey. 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 Mfana wami. Manje lo mfana lona hayi. Kumele sibeke phansi lento le. Manje ucabanga ukuthi lo mfana lona simenze njani? Ngifuna ehlanye makhosi manje inkinga yami angimazi igama lakhe. Yazi. Yazi. Ngifuna ekhubazeke ehlanye, qale ehlanye ekhubazeke ebe isidaba. Yazi. Yazi. Makhosi. Yazi. Makhosi. Hey, sengiyabona kancane. Lo mfana lona bambiza u-Eric wakadlomo. Yazi. Makhosi. Yazi. Makhosi. Hey. Ricky. Hey, mfana wami hey lamagama ey'ngisi. Hey, lo mfana lona bathi uShakes. Yebo makhosi. Hey, manje ucabanga ungenza njani lo mfana lo bambiza uShakes? Njengoba bese ngishilo nje makhosi ngifuna ebe isidalwa makhosi ehlanye futhi xabane nomndeni wakhe nje. Hey, yathi Eyibuyise nefoni yami makhosi. yathi athi amakhosi unani? Kanjani makhosi? Hey, kumele ubakhanyisele abadala mfana. Hey, Eish makhosi ngizongibo. hey, yathi Nansi makhosi imali ikhona encane. Hey, yathi amakhosi bekela. Bekela mfana. Ephelele ke makhosi sengobuye ngiyilethe emva kokuba sengiwubonile umsebenzi. Okay, imali nginika okwamakhathakhatha kancane. Yebo makhosi. Manje ngithembisa amakhosi ukuthi imithi yakhe iyasebenza ngempela. Yathi. Yathi. Wathi ngikwenzele sethele ngey'nto zami. Yathi. Makhosi. Hey, yabona lo muthi wami mfana wami. Ngikubiza ngehema. Ngifuna uthathe leyo nto uyigqiba phambi komnyango. Uzoyibuyela yena lo mfana lo. Ubese uthatha wona lo muthi lo ugcoba njalo ebusweni uma usulala. Yebo makhosi. Bese emva kwesonto uzobuya uzongitshela ukuthi izinto zihambe kanjani. Oh, cishe ngakhohlwa. Thatha lo muthi njalo uma usuzolala uhogele. Ngicela ukubuza ke makhosi ukuthi lo muthi lo uzosebenza mhlambe emva kwensuku ezingaki ukuthi lo mfana ehlanye ebuyise nefoni yami. Mfana wami ngishilo ngathi emva kwesonto uzobe usubuya usuzongitshela ukuthi imisebenzi iyabonakala yini. Yebo makhosi bathi akubongwa ke makhosi. Sengobuya ke nje. Hamba ungasabheki emuva. Yebo makhosi. Yebo, Yolanda. Bonga. Awu, makhelwane. Oh. Uyawazi ukuthi kukhona indaba ezimbi nezinhle. Empeleni lana ngihleli ngizodlulisa nje lokhu okuyisimanga engithemba ukuthi uma ngimtshela umakhelwane wami eyi ayizomphatha kahle le ndaba kodwa bekuzophoqa ukuthi ngimtshele umakhelwane. Sekwenzekeni ma? Makhelwane, ngingeke ngiqamba amanga phambi kwenkosi engibhekile emazulwini. Empeleni ngithe ngiyihambela ngibuya emngcwabeni la bekushone khona uStefani. Hayi angazi ke umntwanakho ebekephi ngalesa sikhathi. Enomunye umfana engamazi lwafana noma isigebengu noma utsotsi yini. Ubona kahle nje baba. Hayi. Phela empeleni bekuyingane yakho. Ibigqoke nje into emfishane ngazathi iblue okusablukwana nje. Hayi mina ngimshiye egqoke ingubo nje. Hawu. Makhelwane, ukuthembisa ngokusobala ukuthi awungithembi lento engiyishoyo. Impela ngikuthembi ngimshiye egqoke ingubo ngaphuma. Ngakho, makhelwane, yini le? Inkukhu le noma isigubhu? Ibhluke le lade ngikhuluma ngalo. Yebo mntwana. Ma, kuyiqiniso lokho okushiwoyo. Ukuthini ma? Ma? Tshela unyoko ngaleli bhluko oligqokile ukuthi uphumaphi ngalo. Ngiphuma kaThembeka. KaThembeka ehlathini. Ngihambe ngendlela engezansi, ngaphumela sengiphumela ngazansi kwehlathi. Uyezwa-ke? Uyezwa-ke makhelwane? Hayi angikholwa. Konke okushiwo kumina awukukholwa. Hayi angikakholwa namanje. Uthini baba umfundisi ma? Adlule lapho. Uyabona mfundisi. Kwenze njani? Qinisiwe uma kuthiwa indlu yegadi yanetha. Okusho ukuthini lokho? Okusho ukuthi umuntu uma zenzeka kuyena iy'ndaba akayiboni ubona ezabanye. Kuyafana-ke njengoba nawe ubona ezami, nawe indlu yegadi yanetha. Nakuwe angithi uyabona nje umfowenu sekuze kubamba ngisho ingane yakho encane inkunzi. Nomfowenu kodwa awuboni. Eh, indlu yegadi yanetha. Ingane yakho awuyiboni ubona umndeni wami. Angithi nami nawe omakhelwane babona wena owakho awukuboni okwakho. Uright Angizwa mama, kahle engathi le usuyaphambuka. Ungena Kanjani? endabeni zala ekhaya manje. Ngeke ngiyeke indlu kamakhelwane ididlika ngikhona kumakhelwane. La engabe wakhe yakho-ke baba, fulele yakho-ke indlu. Uma inethe yala ekhaya iyeke-ke baba. Uma uright, umuzi wakhe lo wena ophethe. Uma ngabe uma usufuna ukuzophatha la ekhaya, asazi uzokwenze njani. Kuzomele ngiyibonele. Baqinisile uma bethi indlu yegadi yanetha. Impela. Anginiboni. Ngizoyibona le. Siyavuza indlu yakho baba. Hambe kahle. Ma, kanti Ngiyabonga. Akahlanye uShakes. Akhubazeke.